Ngithi bekunini ngaleso sikhathi beku-1995 la ngasekupheleni kwawo. Ngaleso sikhathi bangiqonye intombi yami, bengiqonye intombi yakade. Ngizwe ukuthi ngithini? Leyo ntombi le isaba uthisha. Awu ngo-95 awususebenza wena? Ngo-95 na besekudala ngisebenza. Bengisebenzaphi? Bengisebenza ngala eYilongwe eJagbana. Ikephi eJagbana? eJagbana amaplazi lawa la ngabo-Dalton ngasemshwathi. Bangizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Okutheke ngonyaka ka-1996 la ngasekupheleni kwawo ngahlonishwa ngoba ngase ngisebenza iminyaka engaphezu kwama-20 nganikezwa isitifiketi se-long service. Ngizwa ukuthi ngithini? Esasingahambi isonto ngoba sasihamba nesheke, isheke lakhona kwakuyisheke lika-1750. Awu mancane kangaka. Ngo-95 leyo mali bisenkulu kabi wena. Bungathenga ngisho imoto ngaleso sikhathi. Ngizwa ukuthi ngithini? La lingahambi lodwa futhi losheke ngoba kwakukhona nenkomo ngaphezulu, wanginikeza ithole umlungu wathi angihambe ngiyofuya ekhaya. Ngizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Kungeyimi ngedwa ngoba sasibathathu. Kwakukhona nenye insizwa yangalanga ngaseMatimatolo, uMntuwa kaBhungula. uMandlovini. Naye wanikezwa inkomelo yakhe efana neyami. Makephi naMandlovini? Wakuphi uMandlovini? Wangakagwala ngabuka amehlo. Ngizwa ukuthi ngithini? Kungena yedwa naye kwazoba insizwa yakhe yangala kwaSwayimani. Kwakushezi isibongo saleyo insizwa. KwakuNtozami igama lakhe maseliphelele kwakuNtozami Zonakele. Ngizwa ukuthi ngithini? Sikuzwa kahle. Akasekho kodwa nawe Ntozami emhlabeni, usaba senkosini. Ngathi umoya wakho ngalala. Hayi, ungalalile ngokuthi umoya wakho. Loya muntu wenonyaka kabi, loya muntu wenokusathana kabi, loya muntu wehlumeza abantu besifazane, loya muntu. Loya muntu loya wayenonya, loya muntu. Kanti wayenzani uShezi? Loya muntu loya mina ngaye ngangena endlini lapha kuvuliwe kangani nami ngangqokozile ngafica umkakhe esemdabule wamdabula inkomo ngereza. Ngizwa ukuthi ngithini? Mangena umkakhe akagqokile inkomo le wazama ukuyifihla ngezandla, igazi laselifipha phakathi kwayimino le lehla ngemlenze elinye laseligcwele phansi. Wawungakhumbi ukuthi bekade kuhlinzwe imbuzi. Ngizwa ukuthi ngithini? Ngimbuze-ke mina ngithi kodwa uyenzelani lento yenza uSigananda? Athi njengoba emicaba nje umkhipha leli gazi elilokufela, umyekisa umfebe, umkhipha igazi elilokufela. Ngizwa ukuthi ngithini? Kanti wayefeba nivele umkakhe? Nakuba ngeke ngisho ukuthi wayefeba umkakhe kodwa ibandla eliningi lalisizakala kuyena. Bheka ngoba nami ngaye ngasigula isihlalo. Kodwa-ke ngaleso sikhathi wayese-fresh. Ngizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Ngimthethiseke uShezi ngithi ongayenzi lento ayenza ukuhlukumeza umuntu wesifazane lo. Athi kwemthungu ingalawulani. Athi ngicela ingalawulani. Athi ngeke ngilungibone ngifike emzini wakho ngizokutshela ukuthi wenzani. Ethi wawukhona mzukwana ngishilana lo muntu. Ethi wazi ngani noma lokho engikwenzayo kuyingxenye yevumelwano savumelana ngazo mzukwana shilana ukuthi omunye mayithola lephutheni kuyoba kanje. Ngaba ngongezansi ongenhla ngawuyekela amafilimu. Ngizwa ukuthi ngithini? Ngaphuma ngabukela phezulu kobheki ubheki ubethingisa ngotshwala khona le mpopholo. Ngangifika khona ngathenga amabhiya amabili ngavule yodwa ngase ngaxoxa udaba. Kwathiwa hayi umkhuba wakhe lo uShezi siyamazi. Kwathiwa nomkakhe lokuqala wahamba wayemshaya naye wayeza mfaka umphini wembazo ngaphansi la enkobeni. Ngizwa ukuthi ngithini? Wemfaka umphini wembazo ngaphansi makuzwa ukuthi wenzelani athi umyekisa umfebe wathi uyamnelisa ngoba kaneli. Semfaka umphini wembazo manje khona ezonela. Umkakhe wabale wathi akayimele le. Ngizwa ukuthi ngithini? Saqhubeka-ke saphuza. Kwasho ukuthi isikhathi siyagijima. Ngoba ngathi ngibona kanti kwase ku-11 kwaze kwathetha yena uBhengu. Wathi hayi wemadoda akekho umuntu esenizomthengisela utshwala. Umuntu nomuntu akaqedile lokhu akuphethe. Ngizwa ukuthi ngithini? Ngaminya ibhiya le ngase ngiyivulile le sabhaliwe ngacela kuBhengu ukuthi ngicela ukuhamba naye ibhodlela sekuseni. Ngizwa ukuthi ngithini? Mangizodlula-ke la ngoba indlela yami yayivule endlini yakhe. Mina-ke naye sihlukaniswe izindlu ezinye. Bese ngalo ngikube nokubonakala. Ngithi ake ngimonde la ngilalele ukuthi balele. Ngizwa ukuthi ngithini? Kuzwa kahle. Bangisalalele, hawu ngezwa bayaxoxa. Uyabuza umkakhe ukuthi awusho weMangubane le ntombazane kwabo yangubani ebhali nendawo kuyisebhali. Athi awusho weMangubane ubani ukulala kangcono phakathi kwami noMkhwanazi.
umesho umkhwanazi usho indoda ayethandana nawo uMangubane engasathandani naye. Athi uMangubane ngiyadideka-ke manje, anguzwa kahle lo mbuzo wakho. Athi lo wesilisa ngisho ukuthi uma uqhathanisa indlela mina engilala ngayo nendlela owawulalwa ngayo uShezi umkhwanazi njalo, ubani okujabulisa kangcono, ubani ophuma phambili? Evume bani wesifazane? Athi-ke lo wesifazane, ayi ngiyakweshwama-ke lokhu, ngiyaguga namhlanje. Angazi mina ukuthi kanti uma uthandana nomuntu kufanele aze akubuze ngomuntu owuthandana naye ungasathandani naye, aze akubuze ukuthi wawulalana kanjani naye, angagcini lapho akubuze ukuthi ubani olalana kangcono. Ngiyakweshwama-ke lokho. Ngisola ukuthi-ke indoda lo wesilisa lamcasula leyo ngoba ngathi ngizwa kwaqhuma impama, kwaqhuma inqindi, kwaqhuma inyama, kwaqhuma impama, kwaqhuma inqindi khona lapho. Kwase kuwa nezitsha lapho ngoba phela indla ehlala kuyona le uShezi kwakuyindlu vele eyayinobhede, iphinde ibe yikhishi khona kwawukhona nezitsha khona lapho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Akuzwa kahle. Hayi qhubeke ngibukele la umfana lo engibukela lesicabheni. Ngathi ngizwa izwi laselishintsha kulo wesifazane ngoba wayekade ekhala wayengasakhali. Wayesengathi uphile umoya ngoba ngami usethi angibulala, angibulala, angibulala. Kwazwela kumina kusengikhohliwe nami ukuthi ngibacile. Ngagcina sengibeza ngathi hey weShezi wambulala umuntu wesifazane. Ngisola ukuthi la dina lelo ngoba ngamuzwa inyawo zakhe sondela ngasemnyango utheme duze nomnyango ngawuze ushitha umshini ngangithi umnyango uzovula isicaba ke sakhona bekuyisicaba lesi engathi sukuthayela kodwa uqinaqinile. Mayeshitha umshini lapho ngithi uyasabisa kanti silima sodubula ngampela udubula ngaphakathi umnyango awuvulile. Inhlamvu yokuqala yashaya isiphikile sejazi, yashaya isiphika sejazi yaphumelela ngale, wathi uyaphinda ngesibili yashaya isigqoko ngoba ngangigqoka isigqoko esovulayo, yashaya isigqoko sandiza sayisawela phansi. Ngangizwa ukuthi ngithini? Angikuzwa kahle. Ngabona ukuthi silima sodubula ngampela lesi. Ngabaleka ngaphuthuma manje ngiphuthuma kuBhengu, uBhengu wayuphatha nomthetho. Ngangizwa ukuthi ngithini? Mangifika kuBhengu, uBhengu afika landula izinhlamvu. Athi uBhengu hayi inhlamvu sukwaqhumisa kakhulu kade esekhaya inhlamvu akanazo, angeke sikwazi ukuya kumuntu ohlomile singahlomile futhi njobe sekhombisile ukuthi uyiphi nje asiphuthume umlungu. Endlu kaMlungu engekho kude kakhulu nala sasihlala khona ngoba ibonakala kwakuhambeka nise kwakubuqhamamana. Siphuthumeke khona. Ngisola ukuthi-ke sathatha isikhathi ukubuya ngoba sathi sibuye endlini itshe laseloma inhlamvu wayengasafaniswa nalikhala uShezi noMangubane. Kodwa ngaqaphela phansi ukuthi kwakumanzi engathi isandla kusuke ngazoshikibe bekade umoya. Athi uBhengu wakubizwa amaphoyisa, kwabuye kwanqaba eMlungu, wathi amaphoyisa masuwabiza sothi siwabizelane ngoba akukho Shezi, akukho Mangubane, sothi amaphoyisa siwabizelane. Athi akesinde kulala sobona ekuseni nangampela kwala kwazi kwaphinde kwakhe zadlula izinsuku, adlula amasonto, ladlule lokuqala, ladlule lesibili, uthe lesine ekuqaleni kwabo sezwa ngosibhencelengwane ukuthi uyabonakala ngapho uShezi ekhulu ngizwa ukuthi ngithini naye yana ekhulu hayi masizwa lapho ngosibhenca amakhasana ukuthi uyabonakala ekhulu ngaleso sikhathi angisalaliki nami amaphupho. Ngizwa ukuthi ngithini uMangubane lo kwakuyintombazane yakhe yasefana. uMangubane le ntombazane yayifika kumina ngephupho, ifika igcwele igazi umzimba wonke. Ifike ngivusa ethi asambe ngiyokubonisa la ngiqeba khona uShezi. Nifike. Ngizwa ukuthi ngithini? Leli phupho labuye labuyikhawu lana selingixaka khona lase malifika kube ngathi nami ngoba ngangiphaphama ngize nguvule ngampela umnyango ngiyilandele le ntombazane. Masifika la egcikeni khona enkompolo ivela inyama la le ntombazane. Ngabikela uBhengu. Athi uBhengu hayi kusho ukuthi uShezi wayibulala ngampela le ntombazane futhi mangilalela iphupho indlela olichaza ngayo kusho ukuthi wayigqiba khona la ngempela enkompolo. Ngizwa ukuthi ngithini? Ayi athi asibikele umlungu, sibikele umlungu. Athi umlungu uBhengu kwakuyimfolomana ngabiza wonke amadoda esenkompolo. Abize wonke amadoda sambe silayishe truckini siphikelele manje siphikelele ku la ehlala khona. Ngenhlanhla sami fice ngazizelela.
wayethi umlungu asimama sasimbamba simkhuleka ngemchilo sabuya naye sezana nenkompolo wathi umlungu uzokubuza kubekayo wayekhuluma isiZulu-ke lo mlungu wathi uphuma ngubani wathi hayi mina wathi simbambeni khonapho umlungu ulo kwenesitulo sikagesi lesi sobandilo wena simbeka khona isitulo sambopha wabonisa kwabakanye ugesi wadlikiza waphakamisa izandla wathi hayi ngizokhuluma samqaqa wathi hayi ngizomkhomba ukuthi ngamgqibana ngambulala kodwa kwakuyiphutha ngangaqondile ukumbulala ngangizwa ukuthi mtheni athi-ke umlungu akubizwa amaphoyisa akangaqali akhona asilinde kufika amaphoyisa ngoba mhlambe sogcina somosha nobufakazi umlungu wayehlala ocingweni efonela amaphoyisa ngaleso sikhathi ungqongqoshe wamaphoyisa kwakusewubani kwakusewumnumzane uSidney Makhumalo angizwa ukuthi mtheni wawafonela amaphoyisa emva kwesikhashana wabuya kuthi umlungu wathi hayi amaphoyisa athi asendleleni kwaze kwabuye kwacela yena uBheki wathi uBheki hayi ucela ukuthi umlungu akasidedele ngesithi ukuxoxa naye kancane siyibanga ngeke kube isikhathi eside nangampela umlungu agumele phezulu umlungu wayithanda into eshayile wena kwaqhuma ukuthi lapho kwaqhuma unyawo baboda babeshaya ngezagila kukhona ababeshaya ngemvubu kukhona ababeshaya ngezimulu khona lapho boboda babeshaya ngezimbokodo uyazi ukufaka umuntu ubala ngoba sake samphuthuma kukhona isiwombe la okwazi kwasha khona umlungu wathi mshayeli weyiqulekisi usefile wathilwa ngamanzi lutho umuntu omfuka ngizwa ukuthi mthini ngaleso sikhathi sesineyinkinga ezimbili inkinga yokuqala yileyo ukuthi lo muntu ufe engakasikhombisi la kumele asikhombise isidumbu sale ntombazane ayikhuleke sesibize namaphoyisa asendleleni amaphoyisa inkinga lesibili usefile lo muntu sekuyicala lethu phela manje ukuthi ngimbulele phela ngizwa ukuthi mthini hayi athi umlungu lalelanithi mafika amaphoyisa la alikhuluma ukuthi yimo zokhuluma namaphoyisa ngizothi lo muntu ushona nje ubesehlasela thina bese siyivikela kuye ngizwa ukuthi mthini akalugwinyanga lelo mlungu ayesiqhamuka amaphoyisa ngekhanda kwabo amabili amabhulu bese ba amabili abantu abamnyama bese banezitho behamba nezitha namaphoyisa umlungu wake wakhuluma naye isikhathi esiqekelele emveni kwesikhathi esinganani ngabona sekubizwa mina ngoBheki kwathiwa asiyovula endlini yakushezi la ihlala khona noma ubani ngizwa ukuthi mthini mayifika lapho kwathiwa sibeke impahla zakhe wakunikezwa-ke lezitha lezikubhekiswa lezitha lezi zamaphoyisa ezizumkhomba khona zayi-ke yinuke lezitha ziphume igcwale ugcekelele umbiwe la seyikhombe khona kungathola lutho zibuye ziyokhomba kwenye indawo emba amadoda lutho ukutholakala isidumbu zibuye zibuyele endlini zilungiswe iy'mpahla zibuye zikhombe kwenye indawo zinamanga lezi zinja zinamanga leziya zinja namadoda ayesekhathele kumbe sehleli phansi kwazona izinja lezi zaseyikhathele ukuhamba mangaseyilele kwaze kwasho uBheki wathi uBheki wemthungu yini ungabizi inja yakho ngoba wena inja yakho iyawazi ukukhona mhlawumbe khona la engasisiza khona nangebala ngayibiza inja yami mangibiza inja yami ngangena naye endlini ngabamba okuyiphenti lakhe uma kubani lo yalinuka yayisifaka ikhanda la ngena khona imilenze yayisilithi ikhanda liphenti leli ngalidedela lagaxela kuyona la wena owabona umgeqo ngizwa ukuthi mtheni yayisiphuma ithema iphuma yagcwala igceke kwabonye ithangi uyabona ithangi leli laqalela ukuthayela yake yalisungeza yayisibuya yahlala ngenyawo lezi zangebunga umsile yabhalansa ngawe yasiphakamise inyawo zangaphambili yashaya umkhulungane yabheka phezulu kwasukuma iphoyisa lebhulu lalihleli phansi lathi yiphoyisa-ke lento kwasukuma wonke amadoda ayesekhatheni yabuya lenta yalisungeza ithange yayisibuya futhi yabhalansa ngeenyawo yahlala phansi ngeenyawo lezangebunga umsila uyabhalansa ngawe yayisifukanisa lezi nyawo yashaya futhi umkhulungwane yethe isuka ngazi inyawo lezi eyikhwele ithanki lithi uyangizwa ukuthi wathi umlungu hayi lo muntu la leli thanki leli ngithalisene namanzi phela sasebenzi wathi akubizwa amadoda wasuswa ke leli thanki malisuswa leli thanki kwathiwa kumbili
Ambiwanga futhi ngokwangumgodi wawungashoni. Kwahlaba kwabili nje ngefosholo. Athi amaphoyisa qhelane manje. Ayese uncenga kahle umhlabathi okususa umhlabathi sathi sibona sasivela ngampela isidumbu sowe ngeshiti. Ngangizwa ukuthi ngithini? Hayi angcwengo kahle kamaphoyisa angcwengo. Ngaleso sikhathi ke futhi bekungakabi khona kwanje lento eyayi ukuthiwa kuzofika amaphoyisa azoshutha laba beforensic ngoba kwakuseyiso sikhathi. Manje kahle amaphoyisa isidumbu ayesesikhipha ayesesibeka la. Ngangizwa ukuthi ngithini? Hayi mayesekhishwe amadoda sekuyidumbu manje ke imbili lezi. Mase ibekiwe ke lezi idumbu ezimbili ngolixoxela ngelinye ilanga ukuthi kwase kwenzakalani empini kwalokho. Hayi qhubeka. Another story for another day.